safika isikhathi bathandekayo sokuba siphinde sibonane khona egameni lenkosi esifundweni. Isifundo sethu sikhuluma ke ngokukhetha, sithi nje ukukhetha ukuphila. Ngithi uma ngisibuka ngathi Nkosi yami sisize sikhethe lento okuthiwa impilo noma ukuphila. Ngiyazi uma sikhuluma ngokuphila kukhona esikhuluma ngakho in terms of kuba healthy, ngokunye kuyi-choice leyo, kodwa namhlanje sikhuluma ngokuphila as i-life, ukuthi ake siphileni bakwethu singafi, ikakhulukazi ukufa esitshelwa ngakho basixwaye ukufa kwaphakade, nakho ukuphila esicela ukuba sikhethe ukuphila kwaphakade. Ake sikhuleke. Baba mdali wezwe nomhlaba, yithi laba namhlanje sicela umoya wakho ube nathi uma sibheka isifundo sethu nezwi lakho silibuka ngaso isifundo, soqoqela ndawonye kwamavesi umbhalo wesifundo for our benefit njengabantu bomhlaba wonke jikelele. Sicela egameni kaJesu ube nathi manje kuzobe phakade, amen. Masibheka indimana yikhanda-ke bazalwane kulesi sifundo sethu ilapha naku verse 30 kusahluko 30 Deuteronomy, kodwa ivesi lakhona u-19 la ithi khona uNkulunkulu, ngibiza izulu njengofakazi omelana nawe, ngibeka phambi kwakho ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Khetha-ke ukuphila kwakho kanye futhi nokwezulwane zakho ukuba niphile. Ngicabanga ukuthi uma sikhuluma ngokuphila bazalwane, sikhuluma ngento esaphiwe yona njengamanje thina esadla amabele. Abaningi sebeshonile-ke balele basemhlabathini or baseyindaweni lapho beshonele khona, mhlawumbe abanye olwandle, abanye badliwe yilwane zibadwengula, abanye-ke bagunyazwe inhlwathi. Kodwa laba bantu abafe kanjalo basenethuba lokuvuka phela ngoba babekhethile ukuphila before kufikela kuphela khona ukuphila kwabo. Kodwa umuntu osaphila uyena oneshwa, ikakhulukazi bengakahlakaniphi akhethe uJesu namaqiniso akhe alotshwe eBhayibhelini. Lowo sekhethile usenethuba lokuguqa, awe engathi inkosi ingangisiza, inkosi kusize sihlale njalo sibambelele kuyena uNkulunkulu, singaweli sikajekele esonweni, singasuki kuyena uJehova, ukuze sikwazi ukuphila-ke ukuphila okuphakade. Ivesi isahluko nje sonke saDeuteronomy noma zonke ngokuhlukana, imlayezo wesifundo nje ukukhetha, freedom of choice, hayi ukuthi uNkulunkulu yena umisela abantu ukuthi wena ngisho ungazamane uyobhujiswa noma ungezama ukukholwa uzosindiswa. Leyo mfundiso asinayo ngokombhalo, kodwa ngokombhalo umuntu ulenza ithuba elilinganayo lokukhetha, bese khetha-ke okukodwa phakathi kokuphila nokufa, okukodwa phakathi kwe-blessing, isiqalekiso nesiqalekiso, okukodwa phakathi kokuhle nobubi, okuhamba nokufa egcineni. Leyo nto ke siyitholayo kafushane namhlanje. Uma sibheka-ke i-tree of life, umuthi wokuphila, siyathola ukuthi phela ilo muthi uNkulunkulu ayebanikeze wona ekuqaleni e-Edeni, la okwakutholakala khona ukuthi ngokudla lo muthi bazoba sesimeni sokuphila, bangafi inginaphakade lonke. Kodwa mabawela-ke esonweni, Genesis 3 22-23, kwabe sekanqatshwa-ke ukuthi badle emthini wokuphila ngoba sebengahle babeyizoni eyingafi kodwa bebebonile baphile phakade. So uNkulunkulu-ke wayebeke lokhu kukhetha-ke phakathi kwawo lo muthi wokuphila kanye nomuthi wokwazi okuhle nokubi. Adamu no-Eva bakhetha-ke ukwenza uNkulunkulu angakushongo, babhuculwe lokudla emthini wokuphila ngoba zonke bamhloniphe uNkulunkulu. Yileyo ndawana esiyitholayo la. Kodwa kubaluleke kakhulu mhlawumbe ngabe siyakuveza ukuthi uma edala uAdamu no-Eva bezwe bayizidalwa ezikhululekile, ezicabangayo, ezikwazi ukwenza izinqumo zona ngokwazo, futhi babenze bamfanekiso kaNkulunkulu. Yileyo nto esiyicoshayo la ebalekile bazalwane bami. And then uma siqhubekela phambili-ke siyathola ukuthi i-option esinayo njengoba sengishilo ukuphila okuphakade noma ukubhujiswa kwaphakade. Njengamanje umuthi wokuphila-ke asisawudli, ingakho-ke sesibuthaka empilweni nasemqondweni nasebuhlobeni bethu noNkulunkulu, nempilo yethu ihambe besifika-ke ekupheleni. Kodwa-ke kuzobuyelwa esimeni uma sihlezi kahle kuNkulunkulu, la sasilahleke khona uNkulunkulu uyakusibuyisela. Esingakwenza kuhlala sithembekile kuye, sibheke kuye njengoNkulunkulu
aze asiphe ukuphila okuphakade, singaqheli evangelini eliwusindiso lwethu, bese sithola ukuphila kwaphakade ngaleyo ndlela. And then masibheka-ke la kuvela ukuthi indawana ephakathi nendawo asinayo. Umuntu nomuntu kumele akhethe indlela eyodwa ngoba akekho osocingweni o-neutral noma okuyi-middle ground. Amavesi-ke esinikezwe wona uJohn 3:16 la sibona khona nje ukuphila okuphakade noma ukubhujiswa everlasting life or perish, kuya ngokukhetha-ke komuntu. Kodwa-ke uNkulunkulu ngenhloso yakhe bemthandela umuntu wamhlinzeka ngezipho ezehlukene, isipho esinguJesu, isipho sosindiso, isipho sothando, isipho sokuphila okuphakade, konke kule vesi le eyinhliziyo yeBhayibheli ngokwama-scholars-ke e-scripture. uGenesis 2, Genesis 7, 22-23, indaba kaNoah nomndeni wakhe bakhetha ukuba basindiswe ngokuhlonipha amazwi kaNkulunkulu. The rest bakhetha ukungamhloniphi, babhujiswa-ke. uRomans 3:23 ukhetha futhi inkokhelo yesono ewukufa nesipho sikaNkulunkulu esingukuphila okuphakade. uRomans 8:6 kuthiwa-ke umuntu wenyama, ungqondo wenyama iwukufa, ingqondo kamoya iwukuphila nokuthula. uJohane uqala 5:12 kufanele sibe nendodana, sibe nokuphila okuphakade, ongenandodana akanakho ukuphila okuphakade. Sikhethe ngokuhlakanipha-ke lapha kuMateyu 7:24-27 sakhe indlu yethu phezu kwedwala ukuze makufika lezo ikhukhula ime kungabi phezulu kwesihlabathi uma ishaya ikhukhula ebese iyawa. Kuthiwa lapha egcineni-ke akekho umuntu ophakathi nendawo bathandekayo, kodwa wonke umuntu kule nqushunqushu eqhubekayo njengamanje endabeni yesono, no Sathane nobubi, nongalaleli, nokuvukela uNkulunkulu, nako konke okunjalo. Kufanele sibe ngabantu abazokhetha-ke thina ngamunye sikhethe ukuphila kwaphakade, sikhethe lokho uNkulunkulu ayisicebele khona kwasekuqaleni ekwendalo yosemhlabeni, singabhekani nokufa. uNkulunkulu engahlosanga ukubhubhisa abantu abaqede, kodwa uNkulunkulu ayefuna ukuba abantu bamkhonze ukuze bese kutholakala inkazimulo namandla. iBhayibheli yasitshela-ke ukuthi kulesikhathi samanje sinakho ukukhetha thina njengabantu bakaNkulunkulu, isiphetho-ke esingesihle sezandleni zethu, kanti esihle futhi silele ngakuthina uma sikhethe okuhle. uNkulunkulu usibekele ukuphila noma ukufa. Ilo ndana-ke esiyifumanayo. Sitholeka ukuthi nje kafushane-ke masibuka kwingqikithi yokuphila okuphakade noma ukufa kwaphakade, iBhayibheli liyasitshela ukuthi-ke kuneqiniso ngesihogo esingashi njalo la uNkulunkulu engabahlukumezi khona abantu bakhe. Uyasiduduza-ke lokho kududuza kangakanani-ke umbuzo-ke loyo ukuthi cha, how comforted are we kule idea yokuqonda ukuthi uNkulunkulu umkhokhelo wesono ukufa, not ukusha ungafi. Ngakho-ke ukubhubha nje lokuthomento esihogweni akuyo into uNkulunkulu ayikhulumileyo neyifundisileyo, kodwa ukhuluma ukufa noma ukuphila. Leyo nto-ke esijabulisayo uma sikhethe nje kahle ukuphila-ke kuyoba khona. Ngeke sithande ukuthi ukufa kwaphakade kuyinto enhle ngoba phela kudlula khona kuyi-torment. Umuntu avele afe nje once, kodwa-ke kube khona kuya ngezono la ezojeza khona ngokezono zakhe, and then bese yelahlwa-ke ekugcineni. Inkosi ngathi ngasisiza-ke lapho siqapheke sibone ubuhle besibune sikaNkulunkulu, sikwazi ubona nembeza ukwesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu isibili sakhe sithembekile, and also uNkulunkulu simbona engene Jehova ufuna ukuphanisha abantu nje kuphela, noma ekwenza ukuphanisha uNkulunkulu uphanisha ngangezono, akaphanisha kube ngale kwezono umuntu azenzile. Leyo ndawana nje esiyitholayo lapha okwamanje ukuthi nje khetha ukuphila nokuphila okuphakade-ke kwakuseduzane nabo. uAdam no-Eva bake badla khona bakithi, bazazi ithelo zakhona, kodwa-ke abasekho manje ngoba bagcina sebedle nasemthini uNkulunkulu ayithe abangadli kuwona. Isifiso sikaNkulunkulu ukuba simlalele uma ebeka nje umthetho wakhe, akaqonde ekucinzela muntu ngomthetho, kodwa ukulalela ikona okufuneka kuvele la umthetho usuke ubekwe khona njengasemgwaqeni.
uhulumeni mabeka umthetho akaqonde kubopha abantu kodwa ufuna bakwazi ukugcina umthetho. Namaphoyisa omgwaqo azange uzosibopha masihamba kahle awakuhluphi nje ukuhlupha emgwaqeni kodwa maseqha umthetho then they have to do something about it. Nkosi sibusele kulo ndawo, sihloniphe uNkulunkulu nemithetho yakhe. Uma sihlabela phambili ke sesiqedile ngendaba ukuthi akekho phakathi nendawo, sitholakala amazwi ke athi nje ukuphila nokubuhle, ububi nokufa, ibusiso kanye neziqalekiso. Yazi mangibuka nje kokuqala kungama perks amnandi ukuthi uma wenza nje into egodi nayo impilo, uma wenza futhi okubhlungana uma wenza into embi naku kufa. Leyo kugcina ke vele ihlukaneke nje yona isibusiso noma isiqalekiso, akukho buhlobo obukhona phakathi kwalokho okubili. Sithola ukuthi incwadi noma isiye ngasekupheleni isinikeza ke okucacileyo ukuthi abantu abangamhloniphi uNkulunkulu ilabo abadelela izithembiso zakhe uNkulunkulu. Lo mteti uma uqala ngezithembiso uNkulunkulu ayibekayo, eyibekela abantu abawileyo, abantu abajezisiwe ngokuthi bathunjwe, kodwa futhi khona kunjalo uNkulunkulu uyababuyisela ezweni labo. Ngize ngathi ke lokho kuyithemba elihle elikhulu lokuthi nathi uma kukhona la kubheda khona ukuthi singasiqoqa uNkulunkulu aphinde asibuyisele endaweni efanele. Uthi isahluko 30 uverse 15 to 20 la kubuza khona umbuzo othi ngabe uNkulunkulu utheni kuma izela sendulo okwembuliwe nakuthina futhi kulo lonke iBhayibheli. Lapha nje sithola ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngokulalela, okugcina imiyalo yakhe, noma ungalaleli okweqa imiyalo yakhe bese umphumela ke kuba ukubhujiswa. Ngokucacile uNkulunkulu uyahwe ubeke phambi kwethu ama options amabili basically ayinikeza uAdam noEva eEdeni, lapho amaHebheru asebenzisa khona amagama ke elithi okuhle uTov negama elithi evil uRa. Ilamagama nje amabili Ra, Tov, Ra, which means good, like uma bebulisana amaHebheru emini athi yom Tov, kusho ukuthi usuku oluhleke lolo, and then bahambe ke ekseni bese bethi Chirim Tov, Boker Tov, ayixoxa kakhulu Boker Tov ekseni, okusho ukuthi ke morning enhle, ebusuku ke maselishona ke ilanga bakhuluma ke ngoChirim Tov, evening Tov, evening good. Ilokho ke amaHebheru asinikeza khona. uRa usho ke obubi, lo sahluko 30 verse 15 uyena kochaza ngale ndaba ke esiyibukayo. Kodwa ke kukho konke nje uNkulunkulu ubonisa ukuthi Genesis wayebeke umuthi okuhle nokubi, Tov and Ra. Kusho ukuthi ke bakhetha ke bona uRa bamiyeka uTov ngesikhathi lo muthi ubekiwe lapha yana, kodwa kwawokwazi okuhle nokubi eqinisweni. uNkulunkulu wayefuna ke ukuthi bangasondeli badle lo muthi loyo, ngabhadi ke basondela badla. Today sokunakeleke izinto ke uma sibheka iBhayibheli lonke akekho umuntu phakathi nendawo noma o-neutral, ayikho indawo enjengaleyo. Kuphakathi kokukhonza uJehova kube ukuphila nokukhetha ukufa okungamkhonzi uNkulunkulu. Bakithi abaningi abantu bomhlaba abafuni ukukhonza uThixo, nasebekhonza abaphilile kahle ngokuthembeka kuNkulunkulu, okusho ukuthi sesengozini nathi uma singabhekile yokukhetha ukufa. Nanxa sazi ukuthi ukufa kuyinto embi kodwa ukuphila kuyinto enhle. Inkosi ngathi ngasinika amandla ke lapho bathandekayo senze application. Singathi nje ke ukuphila noma ukulunga noma isibusiso kuphikisana nani na nokufa nobubi nesiqalekiso. uNkulunkulu kade ngasisiza ke sikhethe lokho okubalekile okuyimpilo nokulunga nezibusiso, sikiyeke lokho ukufa nobubi nesiqalekiso. And then ke siyathola ke futhi ukuthi uNkulunkulu kufanele phela ukuthi anikeze abantu izibusiso nempilo uma benza kahle, kanti futhi uma besuka kuyena uNkulunkulu ufanele futhi ukuthi abanikeze lokho abakusebenzele. But uNkulunkulu inhloso yakhe ukuvikela noma ukuhlenga abantu bakhe. Indawana ke ethanda uba ibe nkulu esixakayo ile ndawana ye-free choice, ukukhetha lokhu asikhethi kahle kodwa uNkulunkulu ubesibekele khona uma senze njalo. Kusobala ke nokho mawubuka ukuthi ukukhetha okuhle ikuphi. Ukhetha okuhle ke bazalwane nje basengishilo ukhetha ukulalela nokuhlonipha uNkulunkulu ukuze kutholakala ukuphila akuthembisile, kungabi ungamhloniphi uNkulunkulu okunani okunokubhujiswa egcineni. Lapha nje uThessalonike 30 verse 20
kukhona ukuxhumana phakathi kothando nokulalela. Uma simthanda uNkulunkulu siyamlalela, kanti uma singamthandi futhi uNkulunkulu asikwazi ngisho ukumlalela. Kodwa lokhu ileyo ndawana-ke ebalulekile. Uma sibheka amavesi ethu siqhubekela phambili, kuthiwa lapha-ke akukho-ke okunzima kini noma kuwe uma sikhuluma ngomuntu as an individual, kithi uma sikhuluma as a collective, even as families. Nomteti uvula-ke indaba ngokusixoxela ukuthi abantu kufanele baphenduke babuyele lenzaba ezimbi, ebese-ke bekwazi-ke ukuthola lezi izithembiso ezinhle kangaka nemangalisayo uNkulunkulu abanika zona. Chapter 30 Deuteronomy isahluko leso uverse 1 kuya ku-10 kunombuzo ukuthi iziphi izithembiso uNkulunkulu azinike abantwana bakhe nakuba babetshengisa ukuthi abamhloniphi uNkulunkulu. Kuphinde kuqhutshekwe futhi ukuthi ngabe lokhu sifundisani ngomusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu bathembisa ukubuyisela ezweni labo lesethembiso noma babehlakaziwe bethunjiwe ngenxa yokungalaleli kwabo. Leyo nto uNkulunkulu ayishoyo. And then aphinde futhi uNkulunkulu abathembisa ukuthi ufuna baphumelele, babe nokuqonda, babe ney'ngane zabo nabo babe nokudla, babe nani futhi nempumelelo, prosperity and ukudla. Lokhu uNkulunkulu wayebathembisa owabenza kahle phambi kwakhe ukuthi angadedeli isomiso kodwa zine iy'mvula babe nokudla. And then-ke uverse 11 kuya ku-14 kuDeuteronomy 30 ngabe uJehova uthini lapha na? Iziphi izithembiso uNkulunkulu ayibekayo eziphendwe kuTestamente elisha, mapha amavesi Testamente entsha, lezi izithembiso kaNkulunkulu ongathi ucabange ngawo nje ukuthi aze afana. uDeuteronomy lona isahluko 30 11 to 14 uyefana kanye noRomans chapter 10 verse 6 kuya ku-8 ungamazwi ngempela afanayo. Kodwa kubaluleke kakhulu uNkulunkulu useduzane nathi, elakhe izwi zinhlizweni zethu, semlonyeni wethu, basingathi lisezulwini ubani ongasiyela alilande na, singathi phesheya kolwandle ubani ongasiyela alilande. uNkulunkulu useduze kwethu, unembeza wethu, ukhuluma izwi lakhe kuthina ngasonke isikhathi. Kuthiwa sibheke-ke lapha ukuthi ulimi olukhona luhle kangakanani olusetshenziswa, ulimi oluhlelekile. uNkulunkulu akabaceli ukuba benze into enzima, kodwa uyabayala ukuthi akunzima lokhu futhi akusondelana nemfihlo ukuba bakuqonde. Uthi uNkulunkulu-ke uma eqhubeka-ke lana uthi akude babahambe kanzima ukuba bakuthole. Akukho ezulwini ukuba bangafinyeleli ukuthi ubani ongahle lento ayithole, ubani ongaphesheya kolwandle abuyise amazwi uNkulunkulu asithume wona uma asikhulumisa ngawo. uNkulunkulu kodwa-ke ukwazile ukuthi lokhu kusenhlizweni yethu, emlonyeni wethu, kuba singakwenza, singakuzwa, singakwazi nokukhuluma, sikufundise futhi. And then uma kusenhlizweni yethu-ke sho singakwenza lokho, uma kusemlonyeni wethu singakukhuluma, sifundise ney'ngane zethu ukuthi uNkulunkulu kumele ahlonishwe ngasonke isikhathi. Lapha siyacelwa ukuba sithole iy'busiso zokuhlonipha uNkulunkulu. Iphuzu silitholayo futhi lapha ukuthi umpostoli uPawulu ucaphunileke la mazwi kube ukusindiswa noma ukunqikithiwe usindiso. uPawulu unama-references akhe-ke la sitshelwa khona-ke ngomasoroma njengoba sengingasho nami ngaphambili, isahluko 6 verse 6 to 10 la sola khona futhi uDeuteronomy namavesi akhe nabantwana bakaNkulunkulu bebamba-ke lokho okukuphila noma ukufa, isibuso noma isiqalekiso, and bese bethola-ke ngokukholwa ukuthi bakhetha ukuphila. Lokho kwasekusho ukuthi baphela kangcono-ke, baqhubeka-ke baye phambili. Yileyo nto uNkulunkulu ayishoyo ukuthi ahloniphe nje izwi lakhe, senze lokho asitshela khona sizophila siye phambili. Uma siqhubeka lapho sithola ukuthi kukhona isigatshana esikhuluma-ke ngendaba yokukhonza, la ngize ngathi khona ukukhonza uNkulunkulu noma ukukhonza ithixo. Kafishane nje lana uNkulunkulu uphinda ubeka amavesi la kuDeuteronomy sahluko 4:19, 8:19, 11:16, 30 verse 17. Amazwi aphindaphindekayo ilawa athi makungakhonzwa ithixo noma abanye onkulunkulu. And elokuqala-ke ivesi likhulume ngokungakhonzi ilanga nenyanga nezinkanyezi. Lokho nje kafishane uNkulunkulu asitshele khona. Ngamanye amagama unomhawu uNkulunkulu akafune kuqhutshwe njengoba esho uDeuteronomy 4:24, 5 verse 9 and 6 verse 15. Yena kuphela uNkulunkulu ongumntana nomhlengi, uyena futhi okumele noma afanelekile ukuthi adunyiswe. Ngakho-ke la thola ukuthi akekho futhi nakhona umuntu osemkhathini nje okwi-middle ground. Umuntu ufanele akhonze uNkulunkulu okuletha ukuphila nobuhle nezibusiso
noma kusuka kuNkulunkulu okuletha-ke iziqalekiso kanye nokufa. Yilawo magama-ke kuzokafakwa u-Exodus uSamuel 6:13 1-5 la sithola khona bephoqelelwa abantu ukukhonza isilo naso besidumise ukuthi ubani ongana nesilo ubani ongangaso na. Leyo nto ikuphambana impela kuNkulunkulu uJesu abona abakhotha isikhalemela isilo egcineni naso uqobo isilo sijeziswe ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi izwi lakhe silenze sonke isikhathi sehlizweni zethu phela. Yini-ke singayenza-ke uba hlale singabathembekile kuNkulunkulu, singasuki kuye, ukwethembeka kwethu kuyena kungasuki. Cabanga ukuthi hlala sithembekile kuNkulunkulu ikona okungasiza nokuthi sikwenze lokho ey'khathini ezibuhlungu ney'khathi ezimnandi. Inkosi-ke engathi ngabusisa la mazwi egameni layo masiqhubekela. Uma siphetha isifundo sethu sisiphetha ngokuthi nje kuneyincwadi lapho ey'cashuniweyo eka-Ellen G. White, Great Controversy, upage 544. Ungakafiki kuyo ake ngibheke lapha ngasenhla ukuthi nje umcabango yaphambili ithi-ke kulesi sikhathi-ke sonke sinikezwe ukukhetha. Kusemqoka-ke ukuthi izwi lithi ukukhetha, lisemqoka izwi lithi ukukhetha. Kungafani nokuqonda kwamanye amaKristu acabanga ukuthi phambi kwabantu phambi kwabantu badalwe uNkulunkulu uyabahlelela ukuthi bayophelela kuphi ngaphandle kokuzikhethela bona, noma ukuphila okuphakade noma isihogo saphakade. Umbhalo kawufundisi-ke ukuthi inkululeko yethu yezenkolo yokukhetha ukuphila nokufa sibuso nesiqalekiso nobubi iyona uzothini la, let me just scripture ibhalo ifundisa kanjalo empeleni ukuthi ukukhetha lokho esengishilo ngasenhla ikhona kokusho ukuthi impilo yethu iphelela kuphi-ke egcineni. And then-ke inkosi-ke ngathi singayivumela ikwazi ukuthi isikhethe ukhetho okuhle ukuphila, singakhethi okubi ngoba okubi umphumela ukufa, kodwa okuhle umphumela ukuphila. Ilo ingasathi inkosi ngasicede kuleyo ndawana nanokuthi-ke asithenjiswanga ukusha singapheli njengoba abanye becabanga. And mhlawumbe sono-ke bakithi ukufa kodwa sibo sokuphila okuphakade-ke silapha kuKristu Jesu inkosi yethu. BaseRoma sahluko 6:23 ngesikhathi esinikezwa impilo njengefa lethu yokulunga ukufa kuyaqhamuka futhi ukuze laba abantu abangalungile. kuMoses-ke lawo mamezelo kwaIsrayeli kuDuteronomy 30:15 ukuthi ukufa ngokombhalo ukuchaza ukufa hayi nje kuphela kaAdamu noEva okuyinhlawulo yesono kodwa ukufa kwaphakade. And then iphinde futhi ukufa kwesibili sichazayo la okungahambisani nokufa kokuqala. So uma sisiphetha-ke nje isifundo sethu sisonke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi uAdamu beno-Eva babeyibekelwe i-option ukuthi bakhethe ukuphila noma ukufa. Siyazi ukuthi bakhetha kabi kwangena ukufa ngenxa yesono sabo, kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi wathumela uJesu Kristu eqhamuka ezulwini wazalwa intombi uMaria, okunamhlanje leyo ntombi uMaria yambeletha ingayazi indoda xasi umbhalo ukuthi wazalwa intombi uMaria. So kodwa-ke namhlanje ndodana leyo kaNkulunkulu indodana umuntu isisinikeza namhlanje usinxusela phambi kaBaba osezulwini njengoba ingumpristi wethu omkhulu oqondayo nokulingwa nawonke inhlupheko esinayo emhlabeni. Engathi inkosi ngasibusa-ke hlobo sami sikhethe ukuphila singakhethi ukufa. Mayibusise inkosi lamazwi uma sikhuleka sivale isifundo sethu. Cela ubuseke ihlobo sanekala khona. Babusa abantwana bakho bonke kwindawo ngendawo, nami inkosi ungangishiyi ngaphandle. Ngiyacela inkosi zami ukusindiswa nokukhetha inkosi ukuhlakaniphile unokukhetha ungahlakaniphile ukuthi singakhuleka manje kuze bephakade. Amen.